ngiyikhetha inkosi yasebuhleni uNyazi lezulu. Amen. Konzo yesabatha lasemini sizoyiphathelwa inhlansuthi Nabachu esonto. Amen. Sizovula lenkonzo yesabatha hlabelo 156 ozovula ngehlabelo ugama kalibizwa wasenhlalakahle eThempele. Gama kalibizwa Mkhize bayezwa abantu inqilithini. Amen. Sicela uba uNkulunkulu akumukele umsebenzi wonke. Sizingane kodwa umfundisi abantwana bayabakhonza noma bakhuluma nomfundisi ngokubuka ke nokucabanga. Kuyenzeka ke siboshwe ezulwini, siyacela singaboshwa. Amen. Bafika siqala ngomthanazo ngomthetho wesonto. Amen. Asondele ugama kalibizwa. Inkosi kusonga ngcwele. Amen. Vuthelani icilongo abatheleni
ngiyayikhetha inkosi yobuhle bokuphakama. Amen. Siyabonga ukumenya maNazaretha enkonzweni yeSabatha, enkonzweni ehla noBhombela isitimela samaMpondo. Namhla sihleli noNyazi lwezulu oziqu zinhlanu. Amen. Ngiyajabulisa ubona amakhosi asedlunkulu phakathi kwethu nendlunkulu. Ngiyajabulisa ukubona umfundisi the brand new. Khona ezinye izinto yiko ushemba umethi amadoda enkosini ilanga ithi indoda ngihambe nobaba wakho isikhathi eside wabagcoba abantwana ngigcoba mina. Kwafika wena emqonda ngqo ushembe le ndoda. Wafika wena namanje mbona ukuthi ugcoba ngisho abantu abazingane kunami nawe ungizibila ungigcobi. Yabona masuyifuna into kuleli bandla noshembe obusambona. Cabanga eqonda ilanga, iqonda ngqo. Ithi inkosi ilanga hayi mina thina sigcobi umuntu ugcotshwa sesiswini sikanina. Agcotshwe umuntu esesiswini sikanina. Thina sesigcwalisa lokuvele kudaliwe. Akekho umuntu esembuye simthande bese siyamgcoba. Angazi ke lo ndoda ukuthi yaphelela lapha ngazi. Kodwa khona kunezinto ezithi mayihlala kubantu zibafanele. Mfundisi ngikubonile Linda bengiqala ukubona udlala live. Ngihlale nje ngizwa ngendaba ukuthi khona umfundisi lapha okahle nje ukambethi obekiwe. Mangifika ngajala umfundisi oyaqala nje ukumbona ayicaba mfungqaba ngiyakufanela umfundisi. Angithi khona lento ikibeko nje khona awu nambe ngangcono. Kuyakufanela baba, kuyakufanela. Sengathi uNyazi ngakwembatha ngoba hayi njoba ungaka azazi ukuthi ujakulile khona. Kusazoshuba vele. Kodwa uma umethemba uNkulunkulu wenza umsebenzi kaNkulunkulu ngendlela yakhe hayi yakho. Hayi nabakini bokufukamela nelelizwe loba nehlahla. Kungukuthi nje kufanele sikhumbule ukuthi njengoba usumfundisi nje uzothola igama lokuthi nje kahle kahle nje into bonje masingalengana noma ucaba mina. Ngoba sebekufice. Leli badla. Ishe ngigcotsha mina uMacaba wayefunda. Sesiyalingana manje. 1992 bondaba ezitha ngehlelwa lo msebenzi wokuba umshumayeli. It's been 30 years. Kodwa khona into engayifunda ukuthi vuthwa la ukhona. Uzima kwenzeka uNkulunkulu ekubophela noma kuyiphi position uyidlale kahle. Akufanele mfundisi umbethola ukuthi kanti useyinhlalo sokuthi udlala nje wenhlalo sokuthi ningadlali ngoba lokho kwehlela umfundisi nalo kuzonehlela. Lokho kusehlele nathi kuzonehlela. Ningabe senijaha kuba yithi awufuthwe nje la ukhona. Angisho ngicindezela. Kodwa nje uvuthwe la ukhona. Yabona nje ukuthi kuyihlazo kwelinye izwe kufika inkosi uNyazi lwezulu kunomhlangano. Ihlazo abashumali bephuca uvuka nathi. Hayi come on ngozwethu. Uphulo lala nathi. Cabanga uvuka nathi ebhizi kanje emsini abantu. Ngeke nje siphume la engafundwa incwadi kavuka nathi. Ukuthi kunovuka nathi laphana. Mfowethu ngeke uhlolo uvuka nathi unomuqa.
ngikhuluma nani hlala sithi kani uvutho lani khona ufunda ukusina ngendlela eyiyo ufunda ukuhlabelela ngendlela eyiyo ufunda imthandazo ihlabelele ngendlela eyiyo ukuze mawehlelwa ukugcoba uthola uvuthiwe ngena abantu hloselo kubondaba ezitha abagcosha baleli bandla ukuthi noma ungamthatha umfana weNabashu umbeke kuphi uzomuza ukuthi awuvuthiwe umfana yabo ngisho nakubo bakhokheli namhla ugcosha abakhokheli abancane noma sekuvaliwe ugcosha abancane kakhulu ngoba basenebhizi ngona basethe bese bethe uqina qina siyehlile ibhizi kodwa nakhona funa ukuthi mawufika khona uthola ukuthi uvuthiwe asibanga na stress thina kwanje athatha masiphosa nje ngoba salokhu siyibambile sathi masiphosa la kwashonga uthuli nje anginankingi ukuthi ngifika kombeje ngoba ngithela ngeyibonkolo ngoba ngibaba yabo ngoba kahlale sengiready ukuthi nje sengilinda isikhathi kodwa nje phelela la ukhona umshumayeli uhlula ulala nathi mfowethu into ehlatshela ingane secresh egcekeni ekhaya unikeza uvuka nathi mfowethu usikhohlisa ngizwaba novalo ngoba novalo kalala nathi inkosi isendlini kangakanani-ke imthandazo yesabathi phambi kwakho no ningadlali ngathi sibone silama Nazaretha ey'ntabeni semkhambathini enhlala kahle size ngomsebenzi wonyazi lwezulu ngingabusiseka ngabaselinda abantwana bakaNkulunkulu awungayiboni inkosi yamaNazaretha hey phela inkosi leyana iseyithanda la inkosi yamaNazaretha amen yazi masihleli pho masehleli nabantwana bakhe ukuze kudabuke wena athatha umdala urelaxile kana stress ukhipha ingoma entsha sazoyikhipha nje lapho ukhiphile uNyazi bantwana bakaNkulunkulu ukhiphile linda uNyazi kodwa masolivala lwathi ngifuna uZulu namampondo bethi ngeke basishaya ngamanje beyithrow kwambeka isisele ibiza umnikazi wena ngaphuta sivala amboyibhala kini man hayi tata yabo tata ya uNkulunkulu kodwa sinezeduko zethu umuntu nomuntu kunento ethi masenza athi kodwa shemba ngisayithanda lento engiyenzayo cela ungikhulule Nkosi ungikhiphe wonke umuntu bantwana bakaNkulunkulu njengoba silapha sinezeduko zethu kodwa uthi ushembe banenhlanhla abayilahlayo iziduko zabo ayaziwe imfuyo yabo ubuningi bayo bantwana bakaNkulunkulu akekho umuntu ophinda kulomhlaba ongathi umsula ngoba endlini nje bevaliwe nje amawindi endlu yenkosi kodwa ngaphathi kune dust uvala uqedwe uthi nya uzama uqedwe uthi nya bese isono siqhamuka nje ngento encane siningi nje isono siyaqhamuka nje sihlasela insizwa leli bandla ngokuqhamuka nje ngentombi enhle Nkosi yami
inhlazo ngeke awuyangena idust uvalile ingane iphathe kahle ithi mina ngeke mina ngiqome ngeNazaretha yebo kukhamba nje yedwa umfana nosuku ivele ingane ungalaleki shele kungalaleki ungalaleki nkosazana ungalaleki wemntakashembe ungalaleki ubone nje umfana wafisa kodwa angikhulumisanga ngani iyafika into enjalo singabantu bantwana baNkulunkulu unganabizile izinsizwa lezi zike zihle izinsizwa ayinqedile mina manje semusha umshado ithi nansi ring ngiqedile mina kuphi khona omunye umesavalekile azafuna ntombazane nginkosikazi kanti balayika ayadura ntombazane uma nje lo muntu ukuthi na 100,000 asayikhulumi le ndaba ukuthi phela ukumuva nje namantombazana uzobhadala baba uyathanda uthanda ukuthi simpatho akenike intombazane bawona manga ngeke uNyazi ngayicelanga ufuna ama point bro wami ufuna ama point ziningi izinto ekuthatha isinqumo uthi uqedile kanti ubanjwe into encane izongena idust endlini uvalile amawindi ngathi uNkulunkulu angasiza ngoba asife la kubuhlungu khona sifa la kumnandi khona into ebuhlungu maNazaretha uyazi ngithuke kabe insizwa isihluphekele insizwa hluphekele insizwa bantwana baNkulunkulu kwaze kwavela ukuthi hayi ebusheni bayo kukhona intombazane yakhulela yakuchitheka ingane Tuyisindala lo ngane bafana bakithi seyithinde indawo bafana bakithi ayikho into ehlupha njengalena kundaba ezitha la lezi insizwa lezi sezafelwa kodwa zazi abahlambulukile abaligeziwe ithunzi lokufa uyaxeka ukuthi anguthola ngani umsebenzi kanti hamba nesizwe lokufelwa wazi asiqoqa madoda kubi kubi nodadewethu bafele abanye bayazi kodwa akubonanga umuntu wasena kuphela wafela qamuke wena ubona impentshisi kanti ulanda inkihlinkihli ebhadi elimnyama phuqa izinto ezinjalo zihlupha ngathi singayigcweca abantwana baNkulunkulu bese sisiza maNazaretha sehlisa umsindo emsebenzini kaNkulunkulu ebandleni kunomsindo umuntu uyaphithizela akekho hleli phansi uthi kwalunga masingenyawo sonke kanjena ebandleni lenkosi kuyaphithizela bayahle bayanyuka nalo wazi ukuthi yimi ufuneka ngilalelwe phela kuleli bandla uNyazi wayela kuthuma ukuthi thatha lama blocks wabekela suphethe ibandla njalo sifuna sizwe ngawo ngoqula lama blocks uNyazi sifuna indlela yonke uNyazini idlule kuwe mfundisi ngisho umfundisa ngelutho izothenza izothunywa uNyazi gada lama blocks ami wena yimi esengiphethe sizokuchushisa ke kubuzwe kubonke labo bantu sebephethe ibandla lonke ukuthunywa nje uNyazi uyedwa uphethe ibandla abantwana baNkulunkulu mnikazi walo uNyazi lezulu enye into ufuna sibhende base sizele nje yabona nje bathe sidla la maNazaretha ngayisho ukukhona umuntu othatha ujuice ngawunikwa ngizofaka isikhwameni iqala lapho lento yabona masukwenzile lokho ufuna maphuma la ukhipha ubuyisa lokho uzubona ukuthi isono singena kanjani namhlanje kuzelwa amasela ngendlela eyisimanga ngoba azalwa amasela lo wamoya kanina noyise makunomsebenzi kuleli ekhaya unubuye namathinga abhontshisi ongawanikana ufike ekhaya wathi khihla udlisa ingane into yokwebiwa lo moya ungene einganeni uma kuhlatshiwe lapho kwabhuti omdala nomba omdala wena ubuye nenyama ongayinikwanga ube inkuzi malanga lapha uhle nonkosikazi ashisa isibindi kanti usebile uzwazala vela amasela nawe uma uyehle wehlele kubantwana uma
umuntu ozele abantwana bakaNkulunkulu aphila into eqondile enzele izingane zakhe ayena. Angikhuluma indaba yenkosikazi oJoyile eganile ngoba isiphihli leso. Nezingane zakhe kuzoba njalo umoya. Mozo wehlele inganeni ubona ingane usuyishaya uzibulala ingane kanti ifuze wena ubunjalo. Ehlelwe isisindo angese sono sami linye ithemba uNyazi lwezulu. Amen. Ake nifunda ukuthandaza abantwana bamaNazaretha. Impilo yakho ihlala inamathele kushembe. Phuma kumngane, umngane uzokujikela ngolunye usuku. Yena uzokuhleba. Yena uzokudayisa umngane, phuma. Phuma embangweni ongayazi. Uzobanga ngithi ihlelo sobukhosi. Kodwa ngesone sakho. Izizwe linje namhlanje kubhlungu indaba ezifundwe emaphepheni ngisho amakhosi namhlanje akhotheme ayabulawa kabhlungu ngenxa yembango. Kodwa khona la kulahle khona iqiniso. Khona ngazi uNkulunkulu osikhumbula kanjani ngizokusho nje lokungana nazi ukuthi kahle kahle ipolitika akuyona esintu. Kube yazenzela nje ngabangeni ndawo bepolitiki indabeni zamakhosi kudedele ubanikazi bezizwe. Ngoba kwesinye isikhathi yonke into support bebuka ngeso lepolitiki. Babuka nje ngesingisho ibandla laze labanjena ngoba kukhona abaqamba amanga bathi hayi makuyilo lonke ibandla lizoba inhlangano ethile. Basebenza ngamakhanda abantu bepolitiki babala amakhadi mangakanani bafuna inombolo basebenza ngeinombolo kanti akusebenzi kanjalo inkosi yazalo maNazaretha. Amen. uNkulunkulu azawakhumbula amakhosi alandela uNyazi lwezulu. Amen. Awavikele. Amen. Ngoba bambonile uNkulunkulu bebakhule ezweni abakuzona kodwa bayibona nayi inkosi yamakhosi. Amen. Bayikhetha baguqa kuyo. Ngishimndeni namhlanje abantwana bakaNkulunkulu ayingenelani ngenxa nje yamanga. uNkulunkulu asize ngisho abantu abasha namhlanje baxabana ngesibanga ngithi ikhuthaze zendaba basho seyibanga kodwa ayiholeli. Bathi omunye sithula kwathiwa umshumayeli Mkhwanazi uhlalo kaze lonke wathi uyahola ke lo muntu ayilutho. Sizisebenzi kaNkulunkulu usithumile uNkulunkulu asezwe umsebenzi wakhe sithi kulabantwana abanamathele kushembe ayikho into edlula uNazaretha boyithole emhlabeni. Ngoba ngeke nahlubuka bodlala ngana abantu. Kathi uhambile suke zenzeka izinto uyozibuye ngesonto uyenze uvuka nathi uvuke nomqhele wempala ngokuvuka nathi kodwa uzalwe khona kuleli bandla. Noma uvunule ngathi uyozingela ngoba kathi uhambile susamba uyaphuthaza njena kodwa uzelwe kuleli bandla. Ningahlubuki bantwana boNyazi. SiNkulunkulu thina sihlale kuNkulunkulu maNazaretha kwangelula. Bafana bamantombazana abazalanga namhlanje nakithi ayikhona. Angisho ukuthi namanje futhi asekhona. Bazala phela mama bazali. Ngazohluthula intombazana futhi esontweni.
Hayi man uyapayiza man. Thina safunda abandaba ezitsha ngoma 19 sisebenza mfundisi osisibeyimisele bekhuluma ngamakhala. Mina sithulana uthulani. Asibiza kanjani thulani? Nawubona ukuthi Warahlubukanga abantwana baNkulunkulu. Sahlala kuloshembe. Sancenga namhlanje siyakhula sikhula khona. Akaze siphume shona kancane. Zazikhona intombi ezinhle. Yeah, ngishamgidini impela sisinesiqoshini kwabaphuka umhlalo ebuhleni umshumayeli umkhizi. Sesingena mfana sizikhukhula baze bagibela phezulu. Kwaphula umhlalo ezansi ngoba ukuyikhukhula. Uthazeke ingane. Ngicela sinela zona. Ati sinele imndeni yethu. Sifuna isibusiso. Ngisizalukazi ezazi izintombi ngesikhathi siyamfundisa umngoma zake zingavunuli zithi ziyobuka umfundisa umngoma ngendlela wayesina ngayo. Bomama ningayithethisa kakhulu ingane idala lento lelibandla ayivalwanga. Kwafanele ivalwe. Kuhlala isilwane ivala lento ukuthi ube nabantu abasinde kahle zingavunuli ingane. Basho njalo gogo bahamba bathi ha masengena umfundisi umngoma heyinde lensizwa ithi masisina ilingane sasa singavunuli bathi bamisobuka umngoma ithi dela leta yokuchazeka amakhosazana ayintsha lento nayo leyo kuhamba nje emzini umuntu meganile nomimbi namhlanje sihlanganisa omkhulu nogogo abashona bengasaganene. Wahamba ugogo wazashona ezintabeni siyahlupheka manje sanjelwa abafazi emakhaya masigana ugogo uyalwa ngaphandle kwahamba angenile emndenini noma ngabe inkosikazi inkinga kanani buzoxolisa emzini bese noma ungasabuye kuleli igceke kodwa ucela bakhombisa ibalo wakho umuzwa la ugane khona ukuze ungene emndenini. Noma ungasangenanga egcekeni akusizi ukuthi isikholo lasibabaza uNyazi kodwa sikungena emndenini ngoba bonke abasele bayohlupheka ngenxa yethu. Sisakana ukubhidlike uyala umama lapho uthi akwazi ukulunga lokho mina ngiseyintabeni bona bagana mina bangilandi kodwa simuze ngibona ulimi lwami siqonde kahle. Uyani bomama ngibuye nje usehlise mama noma ungasangeni leli igceke wakhishwa umna wenu ucele nje bakukhombisa elinye ibala kodwa kube la ugane khona. Lokho batana baNkulunkulu ayikho esikholwayo. Yabona umngakho mazohamba entabeni noma ngabe bobaba ngithuthele kanjani kodwa mase efile umngakho omhlawulisa angene egcikeni wenzele izingane zakho nawe umncwabe wena ufundele ihlabelelo le nkonzo ayinde kakhulu ngoba sizosebenza. Ihlabelelo 34 ufunde lapha nje evesini lika 13 ngoba kunomsindo ebandleni batana baNkulunkulu kodwa sengathi singaphuma kule nto lena silandele ukuthula sifuna ukuthula sikulandele maNazaretha. Wishaya nje Made Hlabelelo 34 verse 13. Gcina ulimi lwakho ebubini. Gcina ulimi lwakho ebubini. Nezindebe zakho zingakhulumi inkohliso. Nezindebe zakho zingakhulumi inkohliso. Teta ebubini. Teta ebubini. Wenze okulungileyo. Wenze okulungileyo. Funa ukuthula. Funa ukuthula. Ukulandele. Amehlo kaJehova aphezu kwabalungileyo. Nezindlebe zakhe zikukho ukukhala kwabo. Ngiyabonga mshu ibambe nje lapho ungaqala ifana senginkinga phela manje ngifuna ngisho iBhayibheli manje ngisadlala kanjani ningijwayele ngalithinta iBhayibheli sengishintshe kakhulu kuyasho embheko umfundisi uBethe manje. Teta ebubini gcina ulimi lwakhe ebubini
Bathe ngiyithanda masithi amehlo kaNkulunkulu akubo balungileyo nezindlebe zakhe zikubo balungileyo. Masilungile uNkulunkulu akakwasusa amehlo akhe kithi. Noma sikhali yosizo maNazaretha. Ithi intombi endala ulina Mtungwa wathi ubhombele emzini belena kwelasenande wehlange wathi batabami ngifuna ukwakha umuzi ngicela ngithandaze uNkulunkulu asiphe indawo sengifuna indawo ngangayithola indawo. Uthi ulina Mtungwa masekhuluma uthi sathandaza sizingane singazi uNkulunkulu ukuthi sizwile. Uthi kodwa kwathi ngolunye usuku sikusanda kuthandaza kwadlula insukwana kwafika insizwa yakwagwacela yathi ngidasa ngendawo laphana ishepu wathi hawu kanti uNkulunkulu uzwile. Nawe nje uthandazile indaba yakhe isakhulunywa iyeza impendulo linda. Awusasho nesijava mfowethu ethi linda. Indaba yakhe yakhulunywa masulibika udaba lwakhe emsamo walibika kushembe ngeke kuze kalula. Indaba yakho umizolethwa kuwe iqale yodlula emndenini idlule konye kolumi ikhulu indaba yakho. Nawe nje usenkingeni ungalahleki ithemba qhubeka uthandaze uNkulunkulu uzokuphendula. Wabaphendula lena Mtunga yaqhamuka indawo semzini nasephameni ukuthi nanku umuzi wakhe umzo sephameni. Uthi sabona ngoba sofunda indoda kwagwacela yathi hathi uNkulunkulu usizwile. Na ukuzwile kuphela nje ukuthi phela indaba zethu khona besakhulunywa khona. Noma ngabe isigebengu kodwa ukaboshwa kodwa umndeni wakho ubhizi yakhuluma umndeni wakho uthi sizomese njani lo mfana. Noma ngabe alibonde ibandla lenkosi noma ngabe asibonde isizwe owakhe kuso umndeni wakho usakhuluma ukuthi sizomenze njani lo mfana. Sizomenze njani lo nkosikazi waqala ekhaya ngobulala umuzi. Sizozenza njani lezi ingane lezi ngane zamantombazana ezingenisa abafana la ekhaya lezi abafana ezigcwalisa amantombazana la ekhaya. Sizozenza njani lezi ingane uma uphila umuntu ufuna ukuphila ufuneka ithongo lakini abadala bethi sizomenzelani lo mfana. Kuthiwani ngawe impendulo kuwe. Kuthiwani ngawe. Uzokwenza njani uzokwenzelani? Impendulo kuwe. Umuntu kufuneka ukuthi ushembe uNyazi athi yazi lo mfana Mkhwanazi ngasi ngizomenzelani. Yazi umfundisi uMbeja ngasi ngizomenzelani. Ufuna kusho njalo umuntu akufanele uNkulunkulu athi kodwa lo umshumayeli ngizomenze njani. Kuthiwani ngawe. Impendulo kuwe khabazela yazi. Masikhuthisa sonke la kodwa thina ngeke usikhohlisa. Ithi inkosi amakhosi umqalo wendlela ubhombe lesine semampondo. Ufuna ukwakha isitolo emzini wasephakameni. Andaba Mandiya. Anqaba Mandiya kwathi kwathathelwa abameli. Ikhona mshededala. Inkohlakala indala khasika Bombele yayikhona. Kwabathi ngalona abameli washo ukuthi manje ke amandiya nemali uthi uBombela uma sebebuya kuye uthi hayi isho bameli bakho uBombela uthi ngibabonile abafana bamandiya kini ebusuku lele benigcisha amasheke emlonyeni. Uthi ngibabonile abafana bamandiya benigcisha amasheke emlonyeni. Uthi kodwa kulungile uYesu intanga yenu uyothi mehlala izosho amathathu yobe sakhile isitolo. Yathi mihlala inkosi langa ayiphelanga inyanga yasakha inkosi langa isitolo. Amen. Uthi Yesu intanga yenu insosho amathathu besakhile. Isilwane lesana athi amadodona aphothi laphana bethi nje ubaba besibalisa imali ngoba ukhona uJoyela kuleli bandla. Isikunesiku esihlalayo sisuke sizosefa. Sibabonile besefeka nakulo uNyazi. Isiko esihlalayo ithi imihlala inkosi langa ehlale abantwana baNkulunkulu athi amadoda ubaba wakho besibalisa imali wena usibalisa wena uqhubeka usibalisa imali. Bembona ngathi mncane wasezulwini kuthiwa bethi abanye hawu kanti umlungu kuthiwa imhlophe lethi wasezulwini. Imhlophe lethi wasezulwini uzosibalisa imali yathi inkosi langa bayamamba uNyazi vele ngikhumbule kuhlala inkosi langa ehlalweni. Yathi inkosi langa ngeke nikubone lokho. Sabatshela isikhwakhe sezulwini.
sathi yeni manithande ngahlubuka nihambe nokhanda amabandlenu manje ngasizobisa ngamagama nobiza amagama abafazi benu ehambe yoshona lapha into yasezulwini kungumahlombe manje ngazodlala mina ngazodlala abantwana baNkulunkulu yafika inyanga yezulu umthelo ohlabisa umdala kanti eminye ehlabisa mina uyafika neNabachu uMkhwanazi awu Jehova mabandla wathi senilate buwena namhlanje ukuthi ngikuphi ngaba ngikwazi mina la kodwa ngenxa umsebenzi kaNkulunkulu eNabachu sengihambe lonke izwe likaMthaniya buya nje Swazini buya eMozambique nje badesha umfowazindela kodwa sezimsebenzi kaNkulunkulu ngeke nje mina ngiphathelwe imoto lengazi ngizofonela abantu siyazama namhlanje na yabo nje lena elinda bengicishe namampondo bengicishe namampondo umbonile umfundisi bekadlala bathi abanye hayi wena umshumayeli uZulu bathi yeke nentayitela mina ePhantami ngimpondo mina Hleli kahle futhi amampondo ngiphethe kahle kodwa inhlanhla sinayo iningizimu weNabachu niyiphathise weyikhaliza amantunga ngoba yona region kuphela lebandleni ama region esonto obhodwe omngenhla o North Coast obanibani kula ningizimu kuphela eNabachu iphethe kahle khona bagcotshwa nabazali futhi lento lena ngathi uNkulunkulu ngababusisa bagcotshwa bala eningizimu asibe siphethe kahle okweNabachu sisebenza kahle nje mangikhama lapha ngingena emampondweni ngaba right ayinto may right nje mina isuke right anginandaba ukuthi yakuphi kodwa nje region number 1 uma region esonto laba u6 ayiningizimu kweNabachu bafowethu hayi lapha kusekhaya komama senebe ningazonelike bese nibanga ikhundla engaholeli la nibanga umsini ufuna uba uhlalo linda awona ukuthi yabona ihleze ezida ikhala ivule kona sabaze baphuma kuNabachu Mkhwanazi aphuma la Sikwazi ukuphume nje phela kuNabachu ngenxa yami ukuthi awuphume cha usathanda uNyazi Mkhwanazi sathanda lo uNyazi liyosho nje uNyazi ngoba ngisho ngaba umvangeli manje sathi hambe uyohlala nje noma uhlala umvangeli noma vele ngikhuphula ngoba uhlala injalo kwasho lona abantwana baNkulunkulu ukuthi cha uShumayeli uMkhwanazi ayiphume manje ngoba uzophatha ubho Malu akasho kade ujaheni wena awuvuthola ukhona wehlala isuthi uvuthola ukhona ithi inkosi inyanga izulu isemzini wakithi ekhumbulake akuqila amakhosikazi awu2 etafuleni laphana ithi inkosi zomlambo ithi inkosi amakhosi ngizocela ingane omfana ithi inkosi inyanga izulu ke hey kwake olunye uhlobo lolana ithi inyanga izulu ithi inyanga izulu uzokuthamba phathi ingane zabafana ni mina Shembe yakudidisisa ushembe manje efana kulo uNyazi bekele ukuphilinganisa uNyazi bekunendaba base kusukile kwasezulwini uphilingana nje uphenduke nje kanjena uthi hamba uthi buya uthi hlala uthi sukuma uyazi fanele wenze njani manje uNkulunkulu banjalo nje uNkulunkulu esibalande laba kuleli bali bantu uthapha amadoda ungasazi fanele wenze njani manje yambona uNyazi mase dressa nje vele khumbula inyanga izulu uthi umfana wakadlamini eSwazini sambonga kweNabachu hey bantwana baNkulunkulu ushemba kafi Mkhwanazi ithi le nsizwa uyabona insizwa ukuthi nihlaba ivuthiwe usibali kuyathula kuyashisa vele kuyavuthwa noma ungafihla kodwa ubuso buzokhuluma
uzovuthwa sobona ngeyikhomo yavuthiswana utshwala yabona abantu engakhula nabo bebadala ngikhula bambiza ngobhuti namhlanje bhuti somthu avuthiwe sibebiza mina ngobhuti bebadala ngiyaphuza utshwala abafana baleli sonto yabona noma ungagida mana ubatshaze kodwa mdumazi ushebe mawudakwa akufanele libandla wenhlala isuthi nakunabashu nivumela ulana uphathe umuntu ophuzayo nimazi bazophuza bonke labantu agida nabo ngoba isibusiso sibekwe kuye kodwa bafutha ngotshwala noma ugida kanjani umuntu kodwa uma ephuza bafowethu angawuphathi ulayini ngcono nimncengise nje lapho ngamncengisa khona mhlawumbe uzosizakala kodwa angayifuthi indaba ngoba zonke lezi ngane uzoyifutha ngotshwala niqiyelele lokho iqelele batona baNkulunkulu ningakwenzi lokho ithi lethi sasozini kodlamene uthi mina bengidakwa la ekhaya ngibhema la ekhaya mina uthi kodwa ulunye usuku unamafoto la endlini isedelele isedakwa siyabhema uthi yasuka inkosi ilanga laphana efotoni ithi yangishaya ngaze ngawo wakhomba ingozi wathi nakho lapho engalimala khona uthi kodwa hey uthe wehlalo ngithe mangifike ebuhleni angithi uthi wena khumbula ekhathi kubiwa ukuthi bese ngihamba la phakathi kolayini uthi ngangiguqile lwathi maliphenduka lwangishayisa kwawihlabelelo lwaseliphenduka lwathi hayi sakushaya wena uthi ngishembu yafa sakushaya wena kodwa bashaya inkosi la kodwa sakushaya wena usho njalo uphombela kumvangela emakhathini okwasayimani subekile phezulu entaba inhlangakazi ensukwini zokugcina zikaphombela emeduze kwendlamhlathi uthi zathi mayiphenduka ngayishayisana nophombela uphombela wawa wathi uphombela uyangwisa emakhathini ngoba sengimdala wathi kodwa ngizobuya emakhathini ngizobuya sengimusha afike ngumahlombe ithi sayibeka abantwana baNkulunkulu uzubekele entabeni uthi wathi mephenduka wayithela kuyile inkosi ilanga lifike liselisha uthi wawabheka phezulu lamkhomba ngeqhaba ngathi ngakutshela emakhathini ngathi ngizobuya ngakutshela ngathi ngizobuya hayi lingasikhohlisa nje abantwana baNkulunkulu kodwa abafana bathi manikhishwa amantombazane esontweni wethu wena futhi ochenjiwe embomini ngenxa yephodi nje mfowethu usuvala ifoni ntombazana mfowethu nisazohlukana nayo nisazohlukana nje mfowethu ungaye esontweni ngesabatha mfowethu ulani uhlupheke mfowethu kuye emshadweni ngoba unepoint ngoba nisazohlukana nayo bra ngeke nisazohlukana nje vese anobuza kwabadala ukuthi hamba uyikhathaza lento ngcono simtshela iqiniso antabonde labo mama laba lele yagugu bezingoduso namhlanje na usethi mengena ubaba njehla abuzofuna itiyeke njalo hamba yehle lento ngaze kuphuma isidumbu ngento esazokwehla ngazohlubuka ngento esazokwehla bangichaza abantu abaganene akekho ibona ukuthi ukuke uthi baba nyo ayiseke indaba lapho nyo ubaba ngibona ukuthi musha nomama ngapha uyihlo kukini akekho vuma ukuthi kukini akekho ibonayo siwazi ukubulala umuntu cabanga siwazi ukudaba indoda igane into sazoguga udabela indoda igane mfazo sibili isazoguga indoda yesaba ukuthi isazofa ukuthi isazoguga
inkosikazi umnakwabo yayithi emthunga kanti uyamcwiya umcwini wena ufuna ukumloya kuze aphume endodeni asale yedwa. Indoda yasinda indoda wena indoda into enzima kabi ineyiboya ngisho ebusweni akusenje umuntu kahle kahle indoda into okubanjiswana leya ngoba ngabe usole ibhubesi ufuna ubamba wedwa wambona umuntu oneyiboya ebusweni umuntu onjani lo into le ukuthi kubanjiswane yasinda indoda singazulwe mina mfune mina Mkhize umngami ngithi ma asegrey amehlo ante konje ebihleni sokusonta phezulu idoda phela lezansi hey ngcono baba uthathe umuntu omusha sengikukhila amehlo asegrey no mfuna umngami efuna ngiphinde akasho manje ngisajomba la ethi ngiphinde ho nama sempunga amehlo athi ngcono baba uthola umuntu omusha amadolo azavuma kade unqaba lapho ungasela amadolo azobuyanqaba kukala ubeka i-tray dodo lapha phezulu la nkosana lesa ufuna lazashisa ugeze kusele kumfo bakhokheli nabona bakhokheli ukuthi into okubanjiswana le inzima kakhulu osikaze kuphuma isidumo mfowethu umuntu usazomdela. Ay, come on, guys. Ayikho right. Ayikho straight. Wayithatha inwele efuna ukubulala umnakwabo, wayebeka phansi kwembiza, imbiza ayisukiki imbiza. Yonke into yenzelwa khona. Kodwa wathi masehamba unkosikazi afike emndenini, kwathiwa uphelele ngeinwele. Wathi makushonila ngabuya ahambe lapho ufunani. Waze kwabuya inkosini nasephameni, kwathiwa akhuluma, wabikwa kuyena, wathi ngizofuna inwele zami. Imcwe umnakwabo emhlungabo le nto abantu abazokugana bona bese bayakubanga. Ibhize lethi singene ngishe inganeni, ingane izithuka umzali. Ningangeni badabama endabeni zomama nobaba. Ndothola isiqeke umama nje mekhona ekhaya umama wakho. Ubaba wakho, ubaba wakho, umfowenu ngoba basazohamba emhlabeni behlabezana nezinkinga phambili. Nibuye nihlupheke nolungisa izinto eningazazi. Uthi umshumayeli usithole silandela uNkulunkulu maNazaretha usebenza ePhilistine lapho sempeshile umshumayeli edumisani kwasokhulu usebenza khona uthi kuphuma ipost isikhala somsebenzi emshini o2 ePhilistine empangeni nasematigulu emshini kaShukela abazi ngaphi emshini o2 ematigulu nasePhilistine kuphuma ikhala ezu2 lidelindiya ngeke ngiyifuna lezi ikhala bese bethe abantu bangakhola bethi hamba kusithole usithole uzokusakushembe uzowuthola lo msebenzi lindiya kumalume hey lisithole mina ngifuna lo msebenzi manje mina athi lamadoda ngizongisa kushembe noNkulunkulu uzokunika lo msebenzi uthi malume wangena emotini nendiya ekseni ngesabathe ebheke ebuhleni ukuhlela uNyazi bantwana baNkulunkulu esihlalweni uthi bafike ebusekuseni wazama ukulikhonzela indiya alazi phela umuntu ufuna aqale ukungena inkonzo washo wacima kwangena intombazane yakhuluma uthi wasephuma nendiya inkonzane yangeni lahamba lohlana abangani balo eThekwini itezi phezulu laphana uthi wathi emini ngo11 la ishaya imoto sekubuyele empangeni nomalume engasasontanga Nkosi yami hamba nendiya uthi kodwa lathi indiya so ngo-past 12 kuya ku-1 la selisemvodi fanele ingene lathi no angimbonanga mina uShembe ngiyajika sithola angimbonanga mina uShembe ngiyajika angikho hepha ngijabulile leshaya igoqa indiya imoto labuyele ebuhleni saphuma isikhathi sokunikela emva kwenkonzo uNkulunkulu laya la kuye lafike lacela selicela phambi kwakhe umnikazi sihamba nawe uNyazi lezulu baNazaretha. Amen. Sicela kuyinkanya basezulwini wafika waguqa kuye wacela lambusisa uNyazi wayithola zombili lezokhala namanje liphethe leliyandiya. Amen. Singadlula amandiya bafowethu. Bantu abasha uNkulunkulu lo. Amen. uNkulunkulu lo akusiyo umuntu asiye kumsindo
kodwa kufanele kwazi mshumayeli umkhizi ukuthi uma uphathiswa into enkulu uzozondwa kakhulu, uma uphethe iqiniso ngoba likhulu uzozondwa kakhulu. Ubombela waze waboshwa ngoba eboshela iphethe into enkulu, ephethe ubungcwele, ephethe izulu. Namhlanje uNyazi kunjena nje ngoba liphethe into enkulu, liphethe ubungcwele, liphethe izulu. Ufuna wazi uma ungenazi izitha awuphethe nonci. Awanje ukuyincoma, anginasitha mina futhi. Lokhu indawo ngihamba mina, angizonda umuntu mina futhi, ngihla noma kanjani. Awuphethe nonci. Izitha zakho zingangento iphathisiwe. Inkosi ibusise izilanga. Baba mfundisi, sukhona baba. Cela ubusela mfundisi. Sisabonga abantwana benkosi, ukudla komphefumulo sikuthola kumshumelo wenkosi, ngoba isikhathi ke asikho, siphuthuma ukusebenza. Sizawuqhubeka ke siphethe inkonzo yesabatha semini ngesihlabelelo sika 80 sizocela ke inkosana wangidi ekhanyeni basihlabelele lesihlabelelo. Nkosi yobusuphama kwabayingcwele. Nkosi kuyisisusa sakho, uwakhiwa umuzi wasentanda, namhla Judah.
madoda. Gcina ungasazi fanele wenze njani. Manje ngiyambona uNyazi masedressa nje vele khumbula inyanga izulu. Uthi umfana abadlamini eSwazini. Sambonga kweNabachu, hey bantwana baNkulunkulu ushemba kafi. Ushemba kafi maNazaretha. Ithi le nsizwa uyabona insizwa ukuthi nihlaba. Ivuthiwe usibali. Kuyathiwa kuyashisa vele kuyavuthwa. Noma ungakufihla kodwa ubuso buzokhuluma. Uzovuthwa, sobona ngeziqhomo. Yavuthiswana utshwala. Yabona abantu engakhula nabo bebadala. Ngikhula bambiza ngobhuti nomhlonje. Bhuti somthu. Avuthiwe sebebiza mina ngobhuti bebadala. Ngiyaphuza utshwala abafana baleli sonto. Yabona noma ungagida manje ubatshaze kodwa mdumaza ushebe mawudakwa. Akufanele libandla wenhlala isuthi nakuNabashu nivumela ulana uphathe umuntu ophuzayo nimazi. Bazophuza bonke labantu agida nabo ngoba isibusiso sibekwe kuye kodwa bafutha ngotshwala. Noma ugida kanjani umuntu kodwa umephuza bafowethu angawuphathi ulani ngcono nimncengise nje. Lapho ngamncengisa khona mhlawumbe uzosizakala kodwa angayifuthi indaba ngoba zonke lezi ngane uzoyifutha ngotshwala. Niqiyelele lokho. Niqiyelele bantwana baNkulunkulu ningakwenzi lokho. Ithi lethi sasazini kwadlameni uthi mina bengidakwa la ekhaya ngibhema la ekhaya mina uthi kodwa ngolunye usuku unamafoto la endlini isedelele isedakwa siyabhema uthi yasuka inkosi langa laphana efotweni ithi yangishaya ngaze ngawo wakhomba ingozi wathi nakho lapho engalimala khona. Uthi kodwa hey uthi wehlalo ngithe mangifike ebuhleni angithi uthi wena khumbula kathi kubikwa ukuthi bese ngihamba la phakathi kolayini. Uthi ngangiguqile lwathi maliphenduka lwangishayisa kwawihlabelelo lwaseliphenduka lwathi hayi sakushaya wena. Uthi ngishembe yafa. Sakushaya wena. Kodwa bashaya inkosi la. Kodwa sakushaya wena. Usho njalo uphombela kumvangela emakhathini. Okwasayimani. Subekile phezulu entaba inhlangakazi ensukwini zokugcina zikaphombela emeduze kwendlamhlathi uthi zathi mayiphenduka ngayishayisana nophombela uphombela wawa. Wathi uphombela uyangiyisa emakhathini ngoba sengimdala. Wathi kodwa ngizobuya emakhathini ngizobuya sengimusha. Afike inguma mhlombe ithi sayibeka abantwana baNkulunkulu zubekele entabeni uthi wathi mephenduka wayithela kuyile inkosi ilanga lifike liselisha uthi wabheka phezulu lamkhomba ngeqhaba ngathi ngakutshela emakhathini ngathi ngizobuya. Ngakutshela ngathi ngizobuya. Hayi lingasikhohlisa nje bantwana baNkulunkulu. Kodwa abafana bathi manikhesha amantombazane esontweni. Wethu wena futhi ochangewe embomini ngenxa yepoint nje mfowethu usuvala ifoni. Ntombazana mfowethu nisazohlukana nayo. Nisazohlukana nje. Mfowethu ungaye esontweni ngesabatha mfowethu ulana uhlupheke mfowethu kuye emshadweni ngoba unepoint ngoba nisazohlukana nayo bro wami ngeke. Nisazohlukana nje vese. Anobuza kwabadala ukuthi hamba uyikhathaza lento. Ngcono simtshela iqiniso. Antabonde labo mama laba leli yagugu bezingoduso. Namhlanje na usethi mengena ubaba njehla abuzofuna itiyeke njalo. Hamba yehle lento. Ngaze kuphuma isidumbu ngento esazokwehla. Ngazohlubuka ngento esazokwehla bachaza abantu abaganene. Akekho ibona ukuthi ukuke. Uthi baba nyo. Ayiseke indaba lapho nyo. Ubaba yena ukuthi musha. Nomama ngapha uyihlo.
kugilwe akekho vuma ukuthi kugilwe akekho ibonayo siwazi ubulala umuntu cabanga siwazi ukudaba indoda igana into sazoguga udabela indoda igana ifazo sibili isazoguga indoda yesaba ukuthi isazofa ukuthi isazoguga inkosikazi umnakwabo yayithi emthunga kanti uyamciya umcwini wena ufuna ukumloya kuze aphume endodeni asale yedwa indoda yasinda indoda wena indoda into enzima kabi ineyiboya ngisho ebusweni akusenje umuntu kahle kahle indoda into okubanjiswana leya ngoba Ngabela usoli ibhube sifuna ubamba wedwa wambona umuntu oneyibuya ebusweni umuntu onjani lo into le ukuthi kubanjiswane yasinda indoda singazulu mina mfune mina wemkhize umngami ngithi ma asegrey amehlo ante konje ebihleni sokusonta phezulu idoda phela lezansi hey ngcono baba uthathe umuntu omusha sengikukhila amehlo asegrey no mfuna umngami efuna ngiphinde akasho manje ngisajomba la ethi ngiphinde ho nama sempunga amehlo athi ngcono baba uthola umuntu omusha amadolo asavuma kade unqaba lapho ungasena amadolo azobuya nqaba kukala ubeka i-tray dodo lapha phezulu la nkosana ilesa ufuna lazashisa ugeze kusere kufa bakhokheli nabona bakhokheli ukuthi into okubanjiswana le izima kakhulu osikaze kuphuma isidumo mfowethu umuntu usazomdela Ay, come on, guys. Anikho right. Anikho straight. Wayithatha inwele efuna ukubulala umnakwabo, wayebeka phansi kwembiza, imbiza ayisukiki imbiza. Yonke into yenzelwa khona. Kodwa wathi masehamba unkosikazi afike emndenini, kwathiwa uphelele ngeinwele. Wathi makushonila ngabuya ahambe lapho ufunani. Waze kwabika inkosini nasephameni, kwathiwa akhuluma, wabikwa kuyena, wathi ngizofuna inwele zami. Imcwi umnakwabo emhlungabo le muntu abantu abazokugana bona bese bayakubanga ibhize lethi singene ngishe inganeni ingane izithuka umzali ningangeni badabame endabeni zomama nobaba ndothola isiqeke umama nje mekhona ekhaya umama wakho ubaba wakho umfowenu ngoba basazohamba emhlabeni behlabezana nezinkinga phambili nibuye nihlupheke nolungisa izinto eningazazi uthi umshumayeli usithole silandela uNkulunkulu maNazaretha usebenza ePhilistine lapho sempeshile umshumayeli edumisani kwasokhulu usebenza khona uthi kuphuma ipost isikhala somsebenzi emshini o2 ePhilistine empangeni nasematigulu emshini kaShukela abazi ngaphi emshini o2 ematigulu nasePhilistine kuphuma ikhala ezu2 lihlelindi angeke ngiyifuna lezi ikhala bese bethe abantu bangakhola bethi hamba kusithole usithole uzokusakushembe uzowuthola lo msebenzi lindi akumalume hey lisithole mina ngifuna lo msebenzi manje mina athi lamadoda ngizongisa kushembe noNkulunkulu uzokunika lo msebenzi uthi malume wangena emotini nendi ekseni ngesabathe ebheke ebuhlelo ukuhlela uNyazi bantwana baNkulunkulu esihlalweni uthi bafike ebusekuseni wazama ukulikhonzela India alazi phela umuntu ufuna aqale ukungena inkonzo washo wacima kwangena intombazane yakhuluma uthi wasephuma nendi inkonzane yangena lahamba lohlana abangani balo eThekwini itezi phezulu laphana uthi wathi emini ngo11 la ishaya imoli sekubuyele empangeni nomalume engasasontanga Nkosi yami hamba nendi uthi kodwa lathi India so ngo-past 12 kuya ku-1 la selisemvodi fanele ingena lathi no ngimbonanga mina ushembe ngiyajika
Sithola angimbonanga mina uShembe ngiyajika angikho happy ngijabulile. Leshayigoqa India imoto labuyele ebuhleni saphuma isikhathi sokunikela emva kwenkonzo uNkulunkulu laya la kuye lafike lacela selicela phambi kwakhe umnikazi sihamba nawe uNyazi lezulu baNazaretha. Amen. Sicela kuyinkanyamba sezulwini wafika waguqa kuye wacela lambusisa uNyazi wayithola zombili lezokhala namanje liphethe leliyandiye. Singadlula amandiya bafowethu. Bantu abasha uNkulunkulu lo. Amen. uNkulunkulu lo akusiyo umuntu. Asiye kumsindo. Kodwa ufune kwazi umshumayeli umkhizo ukuthi uma uphathisa into enkulu uzozondwa kakhulu. Uma uphethe iqiniso ngoba likhulu uzozondwa kakhulu. Upombela waze waboshwa ngoba eboshe lephethe into enkulu ephethe ukungcwele ephethe izulu. Namhlanje uNyazi kunjena nje ngoba liphethe into enkulu liphethe ukungcwele liphethe izulu. Ufuna wazi monge nazi izitha awuphethe nonci. Awanje kuyincoma anginasithi mina futhi. Lokhu indawo ngihamba mina angizonda umuntu mina futhi ngihla noma kanjani awuphethe nonci. Izitha zakho zingangento iphathisiwe. Inkosi busisi izilanga. Baba mfundisi sukhona baba cela ubusela mfundisi Sesiyabonga abantwana benkosi ukudla komphefumulo sikuthola kumshumelo wenkosi ngoba isikhathi ke asikho siphuthuma ukusebenza sizawuqhubeka ke siphethe inkonzo yesabathala semini ngesihlabelelo sika 80 amashumi sizocela ke inkosana wangidi ekhanyeni basihlabelele lesihlabelelo Nkosi yobusuphama kwabayingcwele. Nkosi uyisisusa sakho uwakhiwa umuzi wasentanda namhla Go